lesihlalo sobukhosi bakwaZulu uyaqhubeka. Izinyane lesilo esesakhothama uSimakade ukholwa ukuthi nguyena okufanele ahlale esihlalweni sobukhosi, hayi indlulamithi ebusayo uMisuzulu kaZwelithini. Inkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala isanda kukhipha isinqumo esivuna umengameli wezwe uMnumzane Cyril Ramaphosa ngokuthi walandela imigudu efanele ngaphambi kokuhlonza isilo uMisuzulu kaZwelithini. Amalungu wasendlunkulu eseka uSimakade athi awavumelani nesinqumo senkantolo ephakeme yokudluliswa kwamacala. Kulesi sikhathi ke sikhuluma nabameli beNgonyama bacubungula isinqumo ukuthi umgudu odinga mawuthathwe eNgonyama kulesi sikhathi iwona muphi. Umntwana uThokozani Zulu usola abanye osopolitiki ngokuxambukela kwabo ezindabeni zasendlunkulu. Manje kulolo daba lasendlunkulu yini abafowabo beNgonyama nomndeni wayo bephucelelo lungelo? Baqhamuka osopolitiki bazohola lelo daba besebenza nezindle engaqondene. Lamalungu asendlunkulu athi ayakholwa ukuthi lolu daba lesihlalo lusangaxazululeka uma lezi inhlangothi zihlala phansi zixoxisane. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC.